Nabuzile ke lapha iphupho mayelana nokuphupha ke izingubo zokugqoka kodwa njengamanje uma ukuthi le video ibuka ku-YouTube ngicela ushaya subscribe ukuze phela mase ngiphosta enye video ezobuzwa wena ke yephupho ungaphothela. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok thatha inamba kwi-bio usibhalele ku-WhatsApp so sisabe sikuphendula ku-TikTok account yethu nje sichaza maphupho uzosibona ke lapha sihlele ku-34k followers. Ake ngingene ke la ekutheni ke uma uphupha ngezingubo kusho ukuthini. Lokhu ke kuhlanganisa ke ukushisa izingubo, izinkinobho, amajazi, okotini, ingubo yokugqoka, amaduku, izigqoko, nokunye ke okuningi. Kodwa ke ake ngene ngicaze nezingubo zangaphansi konke. Ngenzela ukuthi umuntu uma umchazele ukuthi ngeyingubo bese ebuza yena ukuthi ma ukuthi ezangaphansi yabo. So ngithanda ukuhlanganisa konke. Amaphupho ke ngokushisa izingubo ami kanjena kona. Uma ukuthi ke uphupha ngokushisa izingubo zakho kusho ukuthi ke impilo yakho izoba ngcono. Kodwa ke uma ugcina umlotha kuzoba nezinkinga ozozithola nje impela ke empilweni yakho. Uma ukuthi ke uphupha ngezinkinobho asike sithi ke uphupha ukusebenzisa inkinobho. Lokho kusho ukuthi ke unenhlanhla enhle nokuthi ke uzophila isikhathi eside uma ukuthi ungumuntu wesifazane, kodwa uma ungowesilisa uzoba nebhadi. Amaphupho ke ngejazi asike sithi lijazi nje mhlawumbe uyalibona. Uma uphupha ukuthi ugqoke ijazi kusho ukuthi ke izinto ezimbi zizokwehlela ngakho kufanele ke uqaphele khona izinto ezimbi ezizokwehlela ngakho ke kuzomela ke uqaphele. Ake sichaze ke amaphupho ngokotini. Uma ukuthi ke uphupha ukuthi ugqoke izingubo zikakotini kusho ukuthi ke lokho kuzoba khona ukuphikisana empilweni yakho. Uma ukuthi ke mhlambe uphupha ngengubo yokugqoka yabesifazane sonke sayazi asike nje uphupha ukuthi ugqoke ingubo kujwayele ukuba ke yibhadi ke ikakhulukazi uma ingcolile noma ke idabukile leyo ngubo. Kodwa ke uma inombala omnyama noma oyigolide uzoba nenjabulo futhi ke uzothola umvuzo kumsebenzi ke owenzayo noma ngabe yini ke oyenzayo. Kusho ukuthi ke kusomele uyenze kakhulu ngoba ayikhona umvuzo impela omuhle ozayo. Amaphupho ngeduku. Uma uphupha ukuthi ke usebenzisa iduku lasekhukhwini kusho ukuthi ke uzoba nenhlanhla emsebenzini nasothandweni. Ake sithi ke manje uphupha nje ugqoke isigqoko esisha esimfaniswano nje lokho kusho ukuthi ke uzoba nenhlanhla. Uma ke isigqoko sesisidala futhi ke sigugile lokho kubika ibhadi. Uma ke kukhona ositshontshile ke leso sigqoko sakho lokho kusho ukuthi ke khona into nje ebalekile ezokulahlekelwa empilweni yakho. Ake sithi ke manje uphupha nje ulahlekelwa izingubo zakho ephusheni. Uma ukuthi ulahlela izingubo noma ke iqoqo lezingubo nje lokho kubika ke ibhadi. Uma ungakwazi ke uzithola lezo zinto ibhadi nje leyo. Uma ukwazile ke ukuzithola kusho ukuthi ke usuyihlulile leyo nto embi ebingase ke iyenzeke empilweni yakho. Ake sithi ke manje uphupha nje uhamba nqunu. Sithi uphupha nje ulahlekelwa izingubo futhi unqunu. Lokho kusho ukuthi ke uzoba nebhadi maduzane nje uzoba nezinkinga nje empilweni yakho noma ngithi emsebenzini noma ebudlelwaneni ke bakho nalo othandana naye noma ke emndenini wakho. Ake sithi ke uphupha ingubo ezindala noma ezingcolile. Uphupha ukuthi ke unikezwe izingubo ezingcolile noma ke ezindala. Lokho kusho ukuthi ke khona ke uzama ukuthakatha umuzi wakho. Kahle kahle lelo phupho alikho lihle. Ake sithi ke manje uphupha nje izidwedwe uyayibona noma uyigqokile. Uma ukuthi uphupha ugqoka idwedwe kusho ukuthi ke uzoba nenhlanhla enhle kakhulu. Ake sithi ke manje uphupha itshali. Siyalazi ke sonke itshali. Uma uphupha ukuthi ke ugqoka itshali uzokhathala ukubekezela ngoba ke inkinga ekuhluphayo izoxazululeka. Ake sithi ke uphupha nje ibhuluku. Uphupha ukuthi ke ugqoka ibhuluku kusho ukuthi ke uzoshada nomuntu othembekile ozokuphatha
kahle. Ake sithi-ke manje uphupha khona ubuzile nje uphuphe izingubo zangaphansi. Ukuphupha ukuthi ugqoke izingubo zangaphansi kusho ukuthi-ke uzothola izindaba ezinhle maduzane. Kodwa-ke lezo izingubo zangaphansi zingcolile futhi-ke zidabukile, uzothola izinkinga eziningi. Sithi-ke manje uphupha nje ngeveyili. Uphupha ukuthi-ke ugqoke iveyili kusho ukuthi-ke uzobhekana nezinkinga empilweni yakho maduzane nje. Noma-ke manje asike sithi-ke ugqoke umfaniswano. Noma ngabe wani umfaniswano, uma ugqoke umfaniswano wesonto, womsebenzi, wesikole, noma-ke okunye okwenzayo empilweni, lokho kuyinto-ke enhle kakhulu. Leli phupho-ke libika ukuthi-ke kulokhu-ke ukugqoka umfaniswano wakho usuke wenza kahle kakhulu. Kukhona-ke futhi-ke abantu ohlanganyeleke nabo kulokho. And so uma-ke uthi ugqoka umfaniswano womsebenzi kusho ukuthi-ke abaphathi-ke basemsebenzini wakho-ke bayayithanda indlela owenza ngayo izinto. Ake sithi-ke manje uphupha nje uthenga izimpahla ezintsha. Lelo phupho-ke libika inhlahla. Liyibika-ke lokushintsha kwempilo yakho engcono. Kungenzeka ukuthi-ke wela kwesinye isigaba sempilo nje ezoba yintsha. Mlaleli, uma ukuthi-ke unombuzo ungabuza-ke la ku-comment ukuze-ke ngibuye nevidiyo sizokuchazela kabanzi lelo phupho. Nisale kahle.